Usamukela Siwenzimande, Enigmatic Channel News. Kulokhu kuqhubekile ukuqopheka kwemilando kwelaseMozambique njengoba namhlanje uNyazi luthumele umfundisi uNtombela ukuba ayobhabhadisa abantu asebekhethe inkosi. Babalelwa ku-100 nangaphezulu abantu abakhethe inkosi baya kobhabhadiswa namhlanje olwandle olukhulu lwaseMozambique. Umlando uziphindile njengoba kwaziwa ukuthi uBombela wake wabhabhadisa olwandle ubuNazaretha busanda kufika eSouth Africa. Namhlanje uBombela ubuye isibili eUnyazi wabhabhadisa olwandle lwaseMaputo. Kubukeka sizokhula kakhulu isibalo sabantu abazokhetha inkosi njengoba bekukhona abantu abaningi kakhulu abebengayifakile ingubo emhlophe bezonikela babone noNkulunkulu wabo. Ngakolunye uhlangothi lwasemzini wenkosi selokhu iqhubekile imigidi ziwubekile kukuhle kudelile. Uqhubekeke mbukeli emakhaya uthamele lezi zindaba kanye nezinye zezinhlelo zethu.